CRP Ngithola se9 freestyle nomngani nesithi enemy, nomngani nesithi enemy, ngasula intwana uThembi enemy, enemy, ngasula intwana uThembi enemy, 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 nomngani nesithane enemy, lona osifuna aqozi kukhulu kunawe macala umbhekera ngavumi yasondeze kakhulu ntwana kunabanye abathengisa ubusi. Make sure aware ukuthi oclose nawe ngeke keep gaming, macala ungathembi wonke umuntu ntwana ku easy ukukeep gaming, bakeep gaming kuse elibali lam awufuna ukusola ungasekho emhlabeni bakucova umphefumulo macala jo ngiyakutshela futhi mina lana ngiphuma khona ikasi lami intwana yami ziyabuya jo angifuni ukujutha angifuni ukutshela amanga jo mawufika e9 uzibheke ungafiki ngokuclaim amacala uzosola soshota ngendlebe orilihlo ntwana yami uzosola ukapekile boy ngaso